Makhosi amakhulu sanibona. Ngiyanamukela kuMakhosi Onke TV. Ayisazani. Yabo mkhulu usaphila, ngisaphila ngane zethongo. Basangigcinile Nkosi yami, omkhulu bami basangigcinile. Ngiyanamukela kule klasi la ekhaya. Ngicela ukuthi uma ngabe ukuthi udinga ukuthola amanye amaklasi, usubscribe, ulike, ufollow, ushare. Sizokwazi ukuthi sikulethele-ke amavidiyo amanye ukuze iklasi lethu lizokwanda phakathi kwekhaya. Ngiyanamukela. Imina umkhulu lo kuMakhosi Onke TV. Ngane zethongo, siyabonga ukuthi sikhona-ke futhi. Uyazi ukuthola ithuba lokuthi uphile kuyisibusiso sokubaba mkhulu abaqhamuka naso. Kuningi efuneka ngabe ngiyakuthinta, abantu abadala bangithethisa, abalozi bangithethisa manje ngesimo sokuthi babone umsebenzi wabo angiwenzi kahle ngendlela. Amanye amavidiyo angiwakhiphile kahle ngesimo sami engibhekene nazo noma ngezimo engibhekene nazo. Hhayi ngoba kuyizimo ezinginqobayo noma ezingihlulayo, ngenxa yomsebenzi wami ngendlela ongicinci ngayo. Ngeke ngithi uncinci kodwa ngendlela umsebenzi wami ongikhathaza ngayo. Ngane zethongo, ngithi angikhiphe-ke la ngoba kade ngithethiswa iy'ngane zami. Kanti nethongo belikhala lithi hhayi bo, awona awusafundisi yini manje? Kodwa ngithe angibuye futhi ngoba khona into abangithume yona ngokucacisa ngesimeni sabalozi. Namhla mkhulu uzokhuluma ngabalozi, right? Njengoba ngangisho ukuthi abalozi ngiyabathanda kakhulu, ngizokhuluma ngabo namhlanje, which is a blessing ukuthi ngikhuluma ngabalozi. Ngiyacela ngane zomsamo, umuntu umkhulu uma echaza la ngesimo samaklasi, ngichaza ngokungibulelwa kwasekhaya. Angihlangani nomunye umuntu, nomunye umelaphi. La mase ngila kule klasi ngisuke ngizochaza izinto zasekhaya engibulela zona ngendlela ehlukile yasekhaya. Angihlangani nomunye umelaphi. Ungangifanisi futhi nomunye umelaphi, ungangikhomperishi futhi nomunye umelaphi. Uma ustikha kumina, stikha kumina, ngistikhe kuwena. Uhlukane nento ey'ningi ngoba iyona lento idala i-confusion esikhathi esiningi nangane zethongo enifuna usizo ngapha nangapha ngoba ngisuke ngixhamazela. Uma uze kumina, woza kumina, ngize kuwena, finish. Ungabangi iy'nkinga. Ngane zomsamo, ngiphethwe abalozi mina, ngizokhuluma ngabo labalozi namhlanje. Labalozi laba bahlukene, baningi bahlukene ngendlela bahlukana ngayo. Kukhona abalozi basezibeni, kube khona abalozi basemfuleni ohambayo, kube khona abalozi basolwandle, kube khona abalozi basentabeni, kube khona abalozi bomkhathi abakhuluma ngomoya. Ngiyangizwa. La balozi bahlukene kaningi, khona ngisho abalozi basehlathini, bahlukene baningi. So ngane zomsamo, umkhulu ngicethe imlalele uma ekhuluma. Uma umlalelile bese ubheka ukuthi ukulaleleni kwakhe yini oyiqondayo noma yini ehambelana nawe. Uhambelana naloko umkhulu asuke ekuchazile noma asuke ekuhlahlubile la, right? Ngane zamakhosi, ukungibatha ithongo labalozi noma ngizothi idlozi labalozi, which is I can call it the whistle ancestor. The whistle ancestor. La bakhuluma la emadlebeni. Abantu abadala isipho lesophiwa sona, ngeke ngithi isipho kodwa isipho uphiwa sona. Ngeke ngithi isipho nje, just isipho, but kuwubizo olukhulu lasekhaya. Le nto into kamoya ophiwa yona okukhetha isizukulwane ngoba hhayi wonke umuntu unabalozi. Uma ubheka nje umkhulu bechaza, baningi abantu abathi banabalozi, bafake izinto la ey'khulumayo bathi abalozi. Abalozi abanjalo, abalozi abalawulwa, abamlaleli omunye ugobela. Abalozi ukhumbula ukuthi bazenzela bona, abalozi bafundisela bona, baqeqeshela yona ingane yabo. Abalozi iy'ngane zethongo, umkhulu kwayahlahluba kodwa khona izinto ebengishiya ngemumva. Abalozi bayidlozi elihlambuluke kakhulu futhi bayidlozi elilwa ngendlela exa ukwenza ngoba ekulweni kwabo futhi uma ukhumbula balwa ngesimo sokuthi bayakwazi ngaso sonke isikhathi ukuthi ba-confuse i-enemy noma isitha sabo noma izitha zabo. Bayakwazi ukuzi-confuse-a uma bekwi-battle because phela abalozi are the warriors, those kings abebe lapha entabeni noShaka noSenza ngakhona oDingane. Manje labalozi laba njengoba ngisuke ngikhuluma ngabo ngane zethongo, labalozi laba they are confusing their enemies ukuthi bangabatholi noma bangabanqobi. So abanye vele abalozi noma amanye amakhehla anqotshwa, amanye anqotshiwe. Manje asikwazi nokuthi unumbethwe yibaphi, abanqotshiwe noma banqotshwa yini. Manje ngane zomsamo, abalozi bahlambuluke ngendlela exa ukwenza ngoba
Uma ngithi bahlambulule ngendlela xa ukwenza, bahlambulule ngesimo sokuthi senhliziyo yakho, ubunjalo bakho bukhomba ubukhona babo abalozi enhlizweni yakho. Kodwa-ke ngiyazi uzodideka, ngazomsamo, abalozi ngendlela beze ngayo kwisimo sezinto abaziveza ngayo kuthina, kuningi umkhulu akuchazele laphaya. But baye kwesinye isikhathi bafike bezoblokha amadlebe, so they're blocking your ears ukuthi ungabe usezwa, noma kublokheka idlebe elilodwa. It's either this side or that side, the mother's side or father's side, but they block one ear or both of your ears, they block them. Bayawavala amadlebeni. Uma noma bayavala noma kwesinye isikhathi uma bengavalile uzwe kukhala lo sound lo otswininizayo uthi yabo lo sound lo radio frequency lo khala la emadlebeni. Bafe balethe lo msindo loyo. Abantu abadala sebekhuluma, balosuke bekhuluma vele lapho ukuthi ilanguage yabo phela uyazi wena. Abalozi uma bekhuluma la kuwena ey'ndlebeni bayakwazi ukuthi bakhulume nangamanzi, uzwe kukhala amanzi, kodwa ungawazi kathi awekho amanzi akhona, but uzwe nje ukuthi khona amanzi akhala la. Bakhona phela abalozi basemfuleni, asazi noma sekuyithunywa yini, ngoba bakhona abalozi basemfuleni noma basezibeni, bakhona bajulile. Manje bafike bablokhe la amadlebe, kuhambe balethe into engathi sewukushisa, uzwe ngathi amadlebe ayashisa noma khonto emadlebeni, ngathi khonto engenile emadlebeni noma khona ukushisa okuzwa la emadlebeni. So sabalozi bekhona befikile. Manje awazi ukuthi uzobalala kanjani, uzobakhulumisa kanjani noma bakhuluma kanjani kuwena. Abalozi ngendlela abahlambulule ngayo abamdingi, ngesikhuluma amaqiniso, ugobela abamdingi. Kuphela abalozi into asebeyidinga kuphela kumzukulu noma kwingane yabo, basufuna ubadlela intwaso nje umkhulu ayishilo. Kukhona ukuhamba labo labalozi lokubageza, lokubahlambulule. Yebo, idlozi ehlambulukile kakhulu ngendlela xa ukwenza, kodwa bayadinga ukuthi uphinde ubahlambulule ngokuhamba labo noma ngempande yabo noma ngentwazo, ngoba khona into ethi intwazo la ubiza khona abalozi uzobenza lo mcimbi wabo lo abawudingile, ngoba bawufuna umcimbi engawudinganga. Abalozi bayiconfirma yonke into yokuqala ngaphambi ukwenza izinto. Abalozi ukhumbuleke ukuthi i-maturity yabo, ukuba matured kuwena, baqala ukuba matured uma usumdala usukhulile. Masikhuluma amaqiniso, abalozi bayakwazi ukuqala una-29 noma una-31, between 29 u-29 u-31 ukuya phezulu kuze kuyofika ku-45 kuya ku-50. But sengisho ukuthi the early stage yabo bayakwazi ukuqala una-29. Njengalami basheshe bangihlupha, bayakwazi ukuqala ngokwazi kwami, bengazi ukuthi baqala mabe usuno-45 kuya ku-50. Bangivezele mina imfihlo yasekhaya, bayakwazi ukuqala uno-29 at an early stage. Bakuhluphe, bangakuhlupheli bazokuhlupha, bakuhlupheli bafuna ukukupha izipho. Abalozi beza nesimo somcebo omkhulu xa ukwenza. Abalozi beza nezipho angazi bahlonisa kanjani, beza nezipho zabo leyo sebeziphethe. Anyone who's possessed with this kind of spirit of abalozi, ingane esuke ibusiswa kakhulu emsamo, kuyingane ehlambulukile emhlophe. Imvamisa abalozi bahlala inhliziyo yomuntu osuke embethiwe noma osuke elethwe ekhaya ukuthi azaleke abe khona azolungisa izinto zethongo. Lo muntu usuke ebusisiwe lapho ngesimo sabalozi, bahlala enhliziyweni enhle kumuntu. Manje abantu abaningi bangibuza, mkhulu, abalozi ngibaqhumisa kanjani? Ngenze thongo, ujulile ukuthi ufuna ukuqhumisa abalozi. Kulungile, kodwa ngaphambi ngiye lapho, abalozi ngazomsamo uyabadlela intwaso yabo. Uma usubadlulile intwaso yabo noma lo khamba labo, bayakutshela-ke manje ukuthi yini into ebakhubazayo. Bayakutshela futhi ukuthi imiphi imoya eminye abahamba nayo edinga ukuthi uyilaphe, ngoba abalozi uma balaphe kahle bayakwazi ukukuvezela ukuthi yini nani nani ofuna ukuyilungisa noma ofuna uyilaphe. Kodwa ekugcineni abalozi, ngoba phela abalozi sebehamba namakhosi, ngisazoyichaza le yamakhosi. Abalozi vele bayadinga ukuthi uye kumuntu onabalozi, awuvele uphume uye kuyena. Uyakhonfirma, bayikhonfirma yonke into, bayikhonfirma ngemizwa, njenganami benze njalo. Bayikhonfirma ngemizwa because they are too much in this, what can I call this, they have too much intuition. Banalento le into bayizwa nje ukuthi iyona, njengoba nosuku uyizwa ukuthi yazi ngathi ngala kusuke kuyibona la ubalozi bekuthuma ngalo ndlela bakuthuma ngayo. But ayili kuyothwasa ngoba uhamba namakhosi. Once kwanabalozi phakathi, obviously kunamakhosi, amakhosi nabalozi abahlukani.
Ingawo umkhulu ufuneka achaze manje iklasi lamakhozi, kodwa namhlanje ngibhizi nabalozi. Abalozi bakhuluma la emadlebeni, right? Bakhuluma la emadlebeni bashaya iy'mpempe nje umkhulu ayichaze lapha. Kodwa manje ngane zomsamo, labalozi laba kubalulekile ukuthi uma ingane ethonga ubageze kahle ubahlambulule. Khumbula ukuthi abalozi, ngithi abalozi ngendlela ababanzi ngayo noma abakhulu ngayo, phakathi khona umndawo phakathi kwabalozi. Phakathi la khona iy'thunywa kulabalozi. Phakathi khona amanono kulabalozi. Uyabona nje ukuthi bakhulu kanjani abalozi. Khona ngisho amakhosi. Amakhosi wona aphethe yonke lento. Ngizama ukuchazela abalozi ukuthi bakhulu kangakanani. Umndawo wakho la phakathi kwabalozi. Isithunywa sakho sila, amanona la phakathi kubalozi ngendlela abakhulu ngayo babanzi. Yazi into makuthiwa ibanzi. Abalozi balapho. Manje abalozi bayakutshela ukuthi yini nani ongayenzile. Bayakutshela ibona abakuhlahlubelayo. Abalozi bayifundisa ingane yabo. Ibona bavuka bakufundise ukuthi wena uphahla kanjani. Bakufundise ukuthi ukhuleka kanjani. Bakufundise ukuthi wena uzohamba ngaziphi ikhathi emanzini. Bakufundisa into eningi njengoba bangifundisa mina empophomeni okwenza kanje. Inkukhu wozenze nje. Inkukhu manje kusuke kuyinkukhu enje bengifundisa bona abalozi. Imvamisa isikhathi esiningi labalozi laba bafuna impethu balungisele. Niyangizwa kodwa uthole eqala confirmation kubona bese ubalungisela ngendlela osebedinga ngayo. Kodwa awuyili kuyothwasa. Once wayothwasa abekho abalozi labo. Abasebenzi ngaleyo nto. Wazi ukuthi usubamoshile bazohamba ngendlela bazohamba ngasazi noma bazobuya yini. Kubalekile ingane zethonga labalozi nje bese beshala emadlebeni sebevele sebekhuluma. Beblock amadlebe sebevele sebekhuluma befuna izinto zabo ngendlela yabo. Abafune bakutshele manje ukuthi uphuma noma ungaphumi. Kwafune bakwazise bakutshele. Right? So labalozi ngane zethongo bahambe banezikhwama zabo nabo asuke beyiphethe. Labalozi laba bayephethe lezikhwama zabo phela sebezondlisa isikhwama kuwena. Ngoba phela abalozi banezikhwama zabo bafune bezilethe emntwaneni wabo. Manje singazithi izikhwama lezi nani phakathi. Kodwa phela elinye futhi iklasi naleli ukuthi ngizama ukuthi ngimpintshe la isimo sabalozi. Ngiyangizwa ngane zomsamo. Ngane zomsamo khona iphutha enilenzayo. Abalozi abahlali kumuntu onenhliziyo embi. Abalozi abahlali kumuntu ohleze ekhuluma izinto ezimbi. Abalozi abahlali kumuntu ohleze ekhuluma ukungcola phambi kwabantu noma kubantu. Abalozi abahlali kumuntu ongazazi ukuthi umephi, umuntu ongena direction. Abalozi bafuna umuntu highly disciplined ngaye. Abalozi abahlali kumuntu onabangani. Abalozi abamdingi umuntu selfish onomona. Abamdingi umuntu onjalo. Ababhobokile nje abalozi ngoba unomona. Ababhobokile nje abalozi ingoba wena into oyifunayo ufuna ukuthi babhoboke. Abakwazi abalozi ukubhoboka ngoba ufuna babhoboke. Abalozi uyabalungisela ubalandele ukuthi bathini iziphi izinto abazikhulumayo. Ulandele zona izinto abazikhulumayo. Mabe kume udinge ukuhamba labo, badlele ukuhamba labo ulinde bona. Ukhumba uthi abalozi ithonga elilinda kakhulu ingane yabo. They are willing to wait for many years bekulindile. Wena uyabalungisela uyabalapha usufuna ukuthi bakhulume nawe. Yebo bazokhuluma nabalozi kulungile phela. Linda because they are patiently waiting. They waited for you so many years. Up until now usuzibalungisela. So now it's your turn now to wait upon them. Ubalinde. You don't know how long they're gonna take. But just wait on them. Ungabajaha, ungabashushi. Bayazi ukuthi benzani. Find out ukuthi abalozi bakho bahamba nangayiphi indlela. Ngoba phela abalozi engathi mina amabutho amakhehla. La mabutho la ngikhuluma ngawo. Nikhumbule ukuthi lababutho lawa kukhona amabutho abulawa. Agwazwa ngemkhonto abulawa. Kukhona anqoba izimpi ephethe imkhonto namahawu. Anqoba amanye anqotshwa. La segazini lakho enze njani wona? Ulindele ukuthi unqobe ziphi izimpi wena enqotshiwe wona. Awubalungiselile. Find out ukuthi abalozi bakho
iziphi izinto abaziveza kuwena. So abalozi mase bekhuluma nawe, mase befika kuwena sithi usubalungiselile, the first thing that happens, usubalungiselile wabadlela intwaso yabo, bazoyeka ukuhlupha ngamadlebe. Bayiyeka leyo nto ukuhlupha ukuthi ngamadlebe ukuthi akhale nokubhlokha amadlebe. But when they come to you, bazoza ngaleso sikhathi kuphela bevala amadlebe ukuthi bafuna ukukhuluma nawe kuphela. Baphinde babuye futhi bezokhuluma nawe ngamaphupho, bevala amadlebe noma bekhalise lezi impembe zabo ngenhloso ukukhombisa ukuthi khona abafuna befuna ukuyindlulisa kuwena. So abantu njengoba ngisho ukuthi mawusubalungiselile, there's no reason for them ukuthi bakuhlukumeze. There's no reason for them ukuthi bangazivezi kuwena. Kuphela bazokutshela when is necessary ukuthi ukhulume nabo ngaso sikhathi leso kusuke khona sebeyidinga. So nganze umsabo into enginiqeqesha ngayo noma enginazisa ngayo ukuthi masubalungiselile bayaqala bakuvulela izinto. Abajahi ngisho ukujaha ngesipho. Bayaqala bakuvulela izinto abantu abadala abalozi, which I'm talking about the spirit of abalozi, the ancestral balozi. Bayaqala bakuvulele izinto, right? Bakuvulele inhlanhla, bakuvulele izinto eziningi. And into efika engichaze ngabo kakhulu, masubalaphile bayakutshela ukuthi obani abasemzimbeni wakho abadinga u1 no2 no3 bazonikezwa uwena. Ibona sebekufundisa njengalami nabangifundisa bethi uthinta lokhu manje uthinta lo ngifundisa abalozi. So masubalaphile kahle ngempande yakho noma ngempande yabo losubalapha ngayo, bayahlehle kuhlupheni. Bazoze sebeza ukuthi cha sidinga lokhu manje nalokhu nalokho. Baqala bakufundisa imithi, bakufundisa iwasho, bakufundisa ukuhlola, bakufundisa into eningi abalozi. Noma bakushiye nempilo ende. Bathi cha akaphila umntwana samhlupho sesisizile sahamba manje. Ungaphatheki kama sebethula abalozi. Uyangithuza mina mawufuna abalozi bakhulume nawe. Ngoba akekho umuntu okwazi ukulawula abalozi. Abalozi bazilawula kuma uthi ibona abafundisa umntwana abafundisa ingane. Akekho umuntu ozo ngathi nje nganze thongo niyangiphoxa. Abalozi ngeke bezwe ngawe, ngeke bezwe ngogobela. Yingakho masisestage sobalungisela, yingakho phela intwaso yabo idlela emzimbeni wakho idlelwa kini, awuyi kumelaphi. Yebo uyahamba uyocollecta kulungile, ukuthinde leyo nto encane empilweni entathu ubuyele emuva. Ulashwa ibona nje ngqo, awushoni le nale. Abalozi phela laba akusona ama-main made spirits abalozi. These are the nature spirits yaNkulunkulu esiphiwe wona umvenqanqe. So ingadlali ngabalozi, balapha wena ngeqiniso futhi ungalindeli into eningi, balapha ukuthi baphile. Abalozi imali inhliziyo yakhe ingekho bunene, ungakwazi ukuthi ube patient ngento zabo, ungakwazi ukuthi ulinde, ngeke ukwazi ukuhamba nabalozi. Abalozi njengoba I'm telling you, they waited for many years. When you just do this thing, you just did this thing when 1 year usukhathele usufuna baqume kuwena noma bakhulume nawe. There's no need ukuthi bakhulume nawe mabesekhona ukuthi izinto makusekhona into abazilungisayo. Abalozi will never bekunika izinto kahle ngendlela, bazi kahle ukuthi khona abakhubazekile basegazini lakho. Ukhumba ukuthi ngithe kunabandawe la kubalozi phakathi kufanele bayolungisa. Ngathi la kunamanono la phakathi, mhlawumbe unamanono akhubazeka, ufuna alungiswe abalozi. Ukhona isimo sethunywa la, ithunywa zakhe asazime kanje ngoba ziningi ihlukene. Zonke lezi zinto lezi zifola under abalozi ngoba kakhulu. Awazi ke manje uzofuna ukuthi into ebuqalephi. Linda abalozi udla intwaso yabo, into engcono idla intwaso yabo mase bekutshelile ukuthi thola ukuhamba labo noma intwaso yabo. Ukwazi ukubadlela uqhubeke nempilo. But they're gonna move izinto lezi ezingekho right kuwena. And by the way, abalozi are the kind of spirits that can move any evil spirit, any dark spirits in your body. They can move anything that doesn't belong to your body or doesn't belong to them. So bayikhipha yonke imoya emibi le esuke ihleli kuwena, bayakwazi ukuyikhipha bona. And then they tell you ukuthi umoya omubi lo bakuhlukanisela. Right? So ngicela ungajahi ngane zethongo ukuthi bakhulume nawe. There's no need ukuthi bakhulume nawe. When I just wait for them, being patient in them. Ubalinde, when time is right,
They're gonna show you miracles. They're gonna show you your enemies. They're gonna show you how to walk in the spiritual realm. There's so many things that they're gonna show you. Wena banika into yabo. Ngiyangizwa ngazomsamo. Abalozi ukhumbulwe ukuthi nje omkhulu ebachaza nginabo vele. Abalozi ke bazokuvulela izipho. Abalozi beza kunama garments abeza ngawo. Kodwa isikhathi esiningi abalozi mabese befika kuwena bafaka imvunulo. Makithi bafaka imvunulo so abalozi labahamba namakhosi nabanguni phakathi. Ngoba khona ngisho abanguni phakathi la kulabalozi. Bazoza ngemvunulo kuwena. Bekhombisa abalozi. Bazovela ngenyoni. Mawubona inyoni abalozi labo. Okay? Kulungise isimo sakho sabalozi ngane zethongo. Kodwa ibalozi idlozi elilinda ingane yabo isikhathi eside. Musukudlala ngokuthi bakulindile. Bekezela ubalungisele kuphela. Ulinde lo bazokwenzela kona. Ngoba sazi bakuphetheleni. Kodwa kuhle usebekuphethe. Ngiyacela ngane zomsamo. Abalozi mase befike kahle ngamaphupho akho noma ngezibonakaliso. Mase befikile sebeqala sebesebenza. Isikhathi esiningi awubaboni ngamehlo. Ngisho mawulele usungamboni loyo osuke ekhuluma nawe. Isikhathi esiningi basifihla. So they hide their face like this. You cannot see their face. You can only recognize their voices. So when they come to you after you've cleansed them, so when they come to you, normally they don't come like bavele ngobuso. They hide their faces. So what they use this whistle. They use their voices. When the voice is speaking to you, you know what they said with their voices in your ears, but you don't know who was that. Ubani befikile. But they use their voices to come and tell you the instructions, to come and lead you. They speak via your ears. In a dream, ephusheni lakho kufika abantu bakhulume la emadlebeni. Bakufundise bakutshela. And awukhohlwa mase bekhulume la ukhohlwa into bayishilo. Akufani nephupho ukuthi ngiphuphe in cha uphuphe bekhuluma la and uvuka wazi ukuthi batheni. Awubonanga ukuthi yes, you can distinguish ukuthi it's a voice yagogo noma ivoice kamkhulu. You can distinguish, but you may not know ukuthi ubani. When they loved you noma bekuthandile bayakwazi ukuvela ngobuso, but now what they're doing, they won't show their faces kuwena. Maybe they are going to show you different faces yabantu obazi noma ongabazi. But normally they don't show themselves. Bayazifihla ngaso sonke isikhathi. Vele phela abalozi abadingi ukuthi babonakala. That is why when you go uyocela usizo abaveli bacasha. Ngasikhathi uyohlola ukwenza lento yeni le hayi baveli bacasha. Ngoba bayazi ukuthi khona ukuganga khona. So ngane zomsamo abalozi bahle kakhulu balungisele nje wena kuphela uvala umlomo wakho uqhubeke nempilo. Musukufuna into eziningi. Musa nje ukufuna into eziningi lapha abalozi bakho ngeqiniso. Ngeqiniso uphume nje lapho ulinde into zakho ubalinde. Alright, don't rush ukuthi abalozi bakhulume nawe. Awubazi abalozi sikhuluma ngabo. Ngiyangizwa ngane zomsamo. Umkhulu bethi achaze ngabalozi kulungile ngane zamakhosi. So phinde sikhulumeke nani. Ngiyayithola izinto enizibhala ngala ama message eniwabhala ngala. Umkhulu usazoxhumana nani makufika lelo thuba lelo. Alright, ngiyathoza kakhulu ngane zomsamo. Nibe right la nikhona. Makhosi amakhulu.